Mangibonga bese ngikhuleka mzakwethu sekubhuntsheke izinhlelo zokuba kuboshwe lapha kuphinde futhi kwehliswe isithunzi inkosi ke yamaNazaretha ohlangothini laseBuhlane inkosi ke uNyazi lasezulwini uNyazi lwezulu ke kumanje alukho ke lusendaweni ke malisezweni laseSwazini la khona ke lihambise khona umthandazo kulelalizwe nala khona izohlangana khona nabantu belalihlangene khona nalo ke oyisilo kulelalizwe inkosi ke uMswati wesithathu Nkosi uNyazi bekuthiwa ke lizoboshwa uma ke libuya luzangenela lapha eNingizimu Afrika kanti ke lokhu kuvele kakhulukazi kwigroup ke kaWhatsApp ke thinta ke iqembu ka-ANC uKhongolose kanti ke kuyazwakala ke lapho wesifazane exoxa esho ukuthi bebezozama ukuthi ke bamehlise isithunzi lapha uShembu uNyazi lwezulu uma ke ibuya ke eSwazini kanti ke bathi ke bebezohlala ke ukuba baseke lo ke ozalwa ke inkosi ke ilanga kuyinkosi yesibili kuyinkosi yawo kaManazaretha ke esiyakakhuthama okuwumpume ke okumbiko evela ukuthi uzalwa ke inkosi ke ilanga kuyinkosi yesibili bathi ANC bizokweseka lo ukuba ke alweke nenkosi uNyazi ngesikhathi uNyazi ke sehlambalezekile seliboshiwe kanti ke uNyazi alikabuyi ke eSwatini njengoba ke lisahlezi ke ezweni ke lapha likangwane uNyazi izoba ngekudala ke lelibhade lapha eNingizimu Afrika sohlala ke sibuke ukuthi ke ngabe kuphi kuzohlaluka kodwa ke imizamo kubuye ngathi ibhantshile noma ke ibhuntshile ka-ANC.